Hey, Sengibonile, uthando Sithesha, uyamazi mos uyaqonda. Oh, lo culayo. Sithembise. Bheki ngiyachaza, cute. Wow, uyamthanda. Ngiyamthanda kakhulu. Since nje sacala ukuthandana last year. Ayamchaza shame. Kanti sengineminyaka. Yeah, sesinonyaka. Hayi bo Sibahle, mina ngingakazi nje. Hayi, bengisalinde ukuthi ngiwentise ngimbone ukuthi umuntu kanjani. Umuntu kanjani? Awu-right yena. Uyacula, ney'ngoma zakhe ngiyayithanda nje, ucula kamnandi. Nje sokuyaculela. Yeah, nephimbo lakhe limnandi. Wow. Ngibona ukuthi sesiqophe isikhathi eside asifuni. Mara namhlanje ngiyakutshela ngayo. Oh. I believe I found my soulmate. You make me happy, now my soul is calling. I'm here for you in my love, baby. Oh, all my. Eyi ntwana, eyi ntwana. Yo, nazi ney'ngane mfethu, nawu phela uSimphiwe mfethu noSibali. Sababona ngalela langa. Ngiyakutshela ntwana. Eish, wena mfethu. Sitheshe ukuthini sifike kibo. Ngakutshela Thabiso ntwana yami, asifiki cause manje sekugobile nelanga vele ngiyacabanga Ya, seba sesosale emakhaya. singena nathi lapha ezindlini. Eyi wena mfethu. Okay, akuna-story awuthi yami cause nami khona ingoma bengisamele ngiyikhiphe mara nje hhayi. Sobona, asifike lapha ey'nganeni awuthi yami. Ningadlali ngabo, ngaza osisi bendawo labantu lakho lakushaya umoya kuthi Nazi imbali zesizwe lezi lasifika khona keqhakaza amajita athi sisi yo bathandeni bo ningadlali ngabo. Osho, buya. Obuye shop ne. Ya, eish, buka ngibona selithi nelanga seliyagosa. Hayi bengifuna ukukubona, senza kanjani sithi. Asithi sizobonana kusasa ntambama. Cause namanje kumele ngiyopheka ngiserashini. Eish, ya, yabona vele nethayima lakho, eish, i-street kakhulu mara ngizovela mina kusasa. Ngizokubhalela ku-Facebook ne. Hayi, Ya, uyithandile le ngoma yami ekusendele yona ka-WhatsApp. Khululeka sithando sami, dlalela yona kusasa, eish. Bayakhala abantu bathi iphimbo lami limnandi kakhulu. Manje futhi ngizokubona nini? Ah, maybe ntambama nje kodwa angiboni ukuthi ngizokhona ukuzoya. Yeah, maybe ngizoza. Uthini? Ntambama. Yeah, singasho singasho. Oh hayi, ngcono. If kodwa ekhaya ba Kanti baphinde bakwalele futhi. ngithole abantu baku-street. Oh, hey, futhi nayo into. Hey. Umuntu amvumelayo right. Oh, uthanda isibali. Indaba kanti awuzwa. Bathandeni bo, yeah. Oh, na, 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 na. Yeah. Angifuni ukuduka ngiphambuke kule ndlela zothando baby ngibambe ngesandla noma nzima ngiphelelwa ngamandla dali uzobe nami ngicela ungithwale asambe siround umhlaba sijikeleza amazwe swelolwandle thande ngalo kuwe likhulu nkangolwandle ngeke bangibandle noma bezama ukuxoka ngawe kum I believe in you I just found my soulmate in you. Ngilokhu Ngibhizi endlini, umsebenzi awupheli, washing ngapha ngiyapheka. Oh yeah, ngiya-understand. Ushilo vele wathi uyopheka namhlanje. Yeah. Please sengicule ngacula ngibabathe ngilindile. Inyoni ziphiwe indlula nje uyayiqeda. Awu, Cabanga ngiculela iy'nyoni nawe sithandwa sami. ah, bengisabhizi asikisi. Ah, akunankinga baby. Usangithanda manje. Yeah, ngisakuthanda ngahlalelani ngasakuthanda. Mfethu asihambe lezi zinto ey'crasha man. Eh? Hayi baba sihlale lana baba sifase. Basuke kuvela abantu ngapha hlalele ngapha sikhathi ngapha. Eh baba nini baba mina ngiqalekile. Hayi mfethu awume baba sambe baba sambe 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 sambe. Hawu. Mfethu sambe hawu. Ngenzela ukuthi bangasiboni uyayithola. Ngoba manje kuzovela umuntu wakhaya kimi ngapha mfethu bese fakwa mina enkingeni phela ngoba yimi mdala la. Kuthiwa lubhenyiswa yimi. Buka manje uyakrasha ngabe krasha mina. Buka-ke ma sihamba kancane. Eh sambe mfana sambe. Baba mina ngiqaleke kabi baba ukuthi angiyini. Sesiyafika Musa. Hey, Eh? oh. Oh. Yabona la. Madoda. We. Hey, oh le out yiphi? Le out. Itshontsha lo mntana khaya kibi ihambe naye. Ijola naye ngapha emva kwentaba. Hayi wena kusuye wena lo mjida lona bethi lo yakhuluma nendithami lengane bethi ngiyayifuna. Oh. Eh lo mjida lo wangishaya ngestim mfethu. Yabona mfethu uSibahle ngiyakutshela mina buka. One day la ngizomthola khona sibale. Ngamhliphiniza mina. Ufinishe ngaye ntwana. Ha awubabuke phela benzani. Hayibo. Eh. Kodwa La hayi. sizomthola khona Hayi, sibale. boy. Engiyafisa Shaya ukuthi kancane. ngisize. Asijike mfethu mina futhi Azi ngisafuna ukufasa asikhuphuke kabuhlungu sihlale kabi. lapha sicrashe. Ngiyangibelieve. Hey. Hayi ngeke baba Asibabone. You the one that stole my heart. You the one that drive me crazy. Hey, I love you bad. You the one that stole my heart. You the one that drive me crazy. Hey, I love you bad. I love you bad. I love you, babe. I love you, babe. I love you, baby. I love you, babe. I love you, babe. I love you, babe. I love you, baby. I love you, babe. You the one who drive me crazy. You the one who stole my heart, girl. Got no meaning with it, say, but I love you, babe. You the one who drive me crazy. You the one who stole my heart, girl. Got no meaning with it, say, but I love you, babe. You the one drive me crazy. You the one wrong my heart, girl. In my heart to me. Ndize uMvelinqa, khalela kuwe mdali, kuwe mncedi wam. Guqa ngedolo phansi, ndize uMvelinqa, ngikele konke kuwe, kuwe mncedi. Oh yeah. Eh Thabiso kuhamba kanjani boy? Akamba kahle mfethu. Ah, friend, boy. Jule nganda. Hey nami bengithi ngisathi ukulungiselela la ndlini man. Ngijike ngiyofika la ku-eventini eFrance. Oh kune event eFrance. Yeah, awuveli wena. Hey mina ngeke ndoda ngijule ngale sami. Ayi wena, mfethu. ugcwele Ngeke ngale ndoda, ngane, mfethu, mfethu. sofika phela ngabo 12 mfethu. Ayi ngeke. Hayi wena. Ya. Eish, ngoba phela ngibonile lapha epostini ibhaliwe kune-team ABC ne-Royal Fam. Hayi ngeke mfethu zizoya nezami mina vele angeke ngifike mfethu angiboni vele ukuthi ngizofika lapho. Ngeke lo mfazi vele amele ngikubone. Hayi izolo phela benginayo mfethu Hayi uthini? wena ungasho njalo. Enami mfethu bengisashayela ubaby number ngale mfethu. Bengihleli ngale ntabeni. Ngale ntabeni. Eh mfethu ngiyakutshela wena. Mara ungafi boy, fika lapha-ke eshop ke ngizokubona uma ubuya ne. Ya hayi khululeka ntwana uthi ngifike lapho. Ngingaba yini ngaphandle kwakho? Ngingaba yini mangingasuka kuwe? Ithemba lami ngilibeka kuwe. Ayibo lo. Hayi majita. Hamba kanjani? Asithule yabo leyo. Hey ntanga. Hey hey. Yabona leya ngane ebengikutshela ngayo izolo mfethu. Iphi manje mfethu? Yabona lapha esentabeni lethame siyofasa the. Oh. Isibona izolo la. Yebo naleya mpatha. leya. Yitha. Yabo leya ngane yami nasibare ngayithola na. Ngiyayihlipiniza ngiyabuka nazo. Kanjani? Into ethi angitshele nje isitori sakho. Sithini? Ekuse leya ngane mfethu ngiyayifuna mina leya ngane. Leya ngane mfethu mina iyangibhayizisa sibala ngifuna ukutshela amanga. Iyangibhayizisa leya ngane. Leya ngane ngayishela mfethu iyangigabha yaqoma leya mpatha leya yabo. Sitheshka. Ukutheshka. Leyo mpatha leyo futhi mina nazi. Ngiyakutshela mina ngizoyihlipiniza-ke leya ntombi yakho. Yazi ntwana mina ngeplan. Ya. Mina nginalo iplan. Mara yazi like sobuye siyikhulume. Asahambe sile ngojini Masifasa le ngiqalekile sibari. Hey, ngeke mfethu. Kade la magcina selo ngivukile sola ngibhemi. Ungoniwe lutho mfethu. Oh, sami mfethu. Hayi. Mfethu uyabezwa wena. Ayikahle ndoda indaba zabantu. Hayi baba. Thathe serious le ndaba. Hayi, Uyabezwa wathi. angisebenzi. Mfethu nawe ngathi uyabhayisa mfethu. Athi udaba. Bona. Nkosiphendula zono zamehlula Khathele phansi. Hey sibuke mfethu njengoba nje bengikutshela nje ngane yamama. Hey, thini kimi? Hey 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 hey. Mfethu, uyayibona into engiyibonayo. Ini manje sibali? Ukwemva kwami. Ayikhali. Mfethu, ufika lapho ngabhayisi. Ukwazi mfethu. Ufika lapho wena wenza into ka-one. Ya vele mfethu akugeji mfethu sibuke. Ayakugeji ngane yamama. Uphethe mina mfethu. Phezu kwazo. Endoda. Yebaba. Serious la phela mfethu. Mshana lo wakugabha wena. Ya And manje la mawufika la kuye la awubhayizi. Awubhayiza la sak. Vele nalo mjida Crash wakhe mina indaba mfethu yakho akekho. ayisekho. Nalo mjida wakhe akekho. Sikhale sibone ukuthi siyakhala. Awududu ntombazane. Awu awu namanje mfethu. Awu Excuse sibahle kangaka. Hayi ngizongicedela iphefumulo. Hayi, uza lana, Hayi, hayi, yo hayi. Eh, hayi. Manje mfethu. Bafuthi yini? Hayi manje. Hayi. Hayi. Usazophusha usazophanda mele ubheke umndeni ntangabekesela engithi thula musukhala guqa ngedolo uthandazele enkosini Jesu uzohlale nawe ubonge kumdali engithi thandaza ubonge kumdali uphila isikhathi sakho. Bengithi usazophila ntanga bekezela. Impilo inzima na uzobona usazophusha usazobhanda mele ubheke umndeni ntanga bekezela. Engithi thula musukhala guqa ngedolo uthanda sile enkosini Jesu uzohleza nawe ubonge kumdali. Engithi thandaza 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 mele uthandaze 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 ubonge kumdali. Engithi thandaza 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 mele uthandaze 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 ubonge kumdali. Angitshela, kanti isidumbu senza njani lapha ngoba manje bazomthola lapha and noma ibalinde le ndoda yakhe lapha masayithola manje lapha ibholile. Eyi, eyi, eyi. Uqinisile mfethu. Kumele simthathe lo muntu. Ashiye mfethu kungaze kwenzeke inkinga. Siya. Thatha ngapha, thatha ngapha, thatha ngapha. Thatha ngapha, thatha sambe manje. Hawu. Hey, sindela lo muntu. Hey, thatha mfethu. Sono zamehlula, ungamkhulula, nemithwalo ungamethula. Thula musukhala, thula musukhala. Oh yeah. Hayi nami ngiyaphila sana sami. Ngithi mina ngiyeza manje ngizocheck. Ukhona ngithi? Alright. Omhlangano. Sharp. Sengikholiwe uthando lwakho lungishaya ngaphakathi ngiyawuratatatatatatata sengikubonile sengikholiwe uthando lwakho lungishaya ngaphakathi ngiyawuratatatatatatata ayi ntombi ngiyakuthanda wena angeke bakholwe. Ooh, yeah. Phela ndoda ngithe uma ngifika lapha ndoda ngajayiva sibara and uma ngijayiva lapha kugcwele ndoda abafazi, so uyangazi-ke nawe ngasebafazini ndoda. Kuthe ndoda ngajayiva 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 ngathi uma ngijayiva lapha namajida ashaya ama-flat mfethu. Ye ngiyakutshela ndoda uyangizwa. Ah, bekuseyini manje? Ya, mntwana wajayiva vele ngibonile vele. Okay, manje uthuleleni ngoba phela ngithi ngiyakucocela nami njengesijida mfethu engihlezi nginaso kanti kwenzakalani manje mfethu? Indaba khona lo ngifihlela kona. Thabiso, ngisacela ukukhuluma nawe. Sekwenzakalani? Awukaze umbone uSibahle? Angikaze angikaze. Yo, sekahamba izolo asimazi ukuthi ukuphi. Ifoni yakhe ivaliwe, asimazi ukuthi ukuphi. Hayi bo, hayi bo, ungithusi wena uthi sami mhlawumbe siyombheka mfethu. Yoyo. Kwenzakalani? Hamba kahle. Lo wakho ukhala ngani mfethu? Mfethu ukhala ngoSibahle wakhakiba angazi ukuthi kwenzakalani mfethu. Phela indoda that day mfethu eyi ngaleli langa ngisuka kuwe lapha. Mfethu yebo. Lapha shuthi ngathi uma ngifika lana mfethu ungahlala nje ngathi ukuchilexa ngidle ikotanyana wangena ukwazi wena mfethu. Yebo. Ukwazi noSibu. Yebo. Bantu mabangena wena mfethu bakhuluma is like vele nje mshana mfethu bajule ngempahla. And lamajida vele bewangathi ajulile ngalo mntwana mfethu. Short manje wena mfethu bathi mabaphuma la. Ngabalandela mina cause bona bakhuphuka kule street lesi mina ngakhuphuka ngapho. Ngapha, Sahlangana phambili baye entabeni ngakhuphuka. Endoda ungalokhu ulanda mani ikhuluma into straight phela ngifuna Uma ngifika lapha endoda ngihlala. Yeah. Bashaye senkani. Angazi ukuthi bakuthola kanjani ukuthi ulapha kanjani. Bafike bashaye Shuthi bebamlandelele kusehayi mani. Bamshiye lapho mfethu akhala umntwana naye usezwe iy'nhlungu zakhe. Hayi ndoda ungikhaphe manje Wesiphathi siyo-check-a lo mfethu, mntwana mfethu. Awungeke manje. Ngibeka ngendlela ukuthi kuhamba. Yazi mfethu wena fika khaya kini thina so khuphuka siyomcheck-a le phezulu because siyazi nala bajwayele Angifuni ukuduka ngiphambuke kule ndlela zothando baby ngibambe ngesandla noma nzima ngiphelelwa ngamandla dali uzobe nami ngicela ungithwale. Mama, usifake sona akabuya manje. Yo, kuningi ngimcinga sele ngimcinga yena. Akabuyi kwamampela. Ah, besithi uyamazi kanti wena umazi soloko ahamba izola kabuyi. Yo, nasekamereni lakhe angimboni. Hayi thina asikamboni uSimphiwe kanti wena akahambini nawe izolo. Eh nizo isidala ngigcine nje khona la athi uyakhona. Angizange sambona ukuthi uphilile. Yo mina sengikhathele futhi kuningi ngimcinga sengikhathele. Kuzomele umthole ke ntombi. Ngicela sihambeni sonke ke kunilani mina sengikhathele kuningi ngihamba. Sele ngiyabuza abantu abangiboni abangazi. Hayi njengami mina nje noma ngincane akhe asilapho niyazazi nizindindela loyithu asinje. Hawu mama, nami angimazi ukuthi ngizothi ukuphi ngizothi ukuphi vele umuntu ngoba angazi ukuthi ukuphi. Yini ngimcinga akabonakali. Asiyi ngoba sanikhuza ukuhamba kwenu. Asilapho thina. Hawu mama, ncane ngiyacela mama. Sicela itiye, sicela itiye, senzela itiye nje wena. Yilo vele ngizokusho. Yeah. Yo. Ayi. Bathi ukuzala ukuzilula lamata kodwa umdlawo wezuphendulela kuwe. Bathi ukuzala ukuzilula lamata kodwa umdlawo wezuphendulela kuwe. Ube sesencane yeah. Kodwa umdlawo wezuphendulela kuwe. Ube sesencane yeah. Kodwa umhlaba wesuphendulela kuye. Umhlaba kunzima, thula mawami, hambile sister ngishiyile emhlabeni. Kubuhlungu enhliziyweni ngiphukile emoyeni. Bengithi ngizokhula nguthenga le dress. Manje uhambile awukashini address. Hey ndoda ubheke nje ngizongaphethe nje angisazi nokuthi ngiwenzeni. Hayibo. Kwenzakalana? Ekuse uyabona. Le ndoda le ndoda yasikhuluma yodwa manje kwenza njani ngale ndoda? Kade ngibele umfazi wakhe ikhanda liyahlupha. Umphakathi wabukela sohlangana ekhaya esizulwini sistera sicube injabulo esayiqala emhlabeni. Oh yeah, awuzali ukuzelula umsele mawami emhlabeni samluza. Mhlaba ngenzeni ufunani ngiphetheni. Mhlaba uyachabuza manga le mama. Angitholi kwakwenzakalani ekhanda lakhe. Gcwele impukane. Usho ukuthi umdumakhanda nje umuntu. Eh madoda engazozala nkomo. Yozala nkomo. Hey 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 hey. Kodwa asiqhubeke nendlela yethu mfowethu. Akukho okunye esizokwenza. Kodwa umhlaba wesuphendulela kuwe. Bathi ukuzala ukuzilula lamata kodwa umhlaba wesuphendulela kuwe. Ube sesencane yeah. Kodwa umhlaba wesuphendulela kuwe. Ube sesencane yeah. Kodwa umhlaba wesuphendulela kuwe. Yazi ukufa kusana zwelo kulamalanga. Thatha ubaba, kuthatha umama nabantwana. Yazi ukufa kusana zwelo kulamalanga. Ngena. Ngene ekhaya kushiye.